Bazalwane emohlo Jesu. Amen. Amen. Sibonga ukufika kwenu kuyisibusiso kithina. Hallelujah. Amen. Cela nje ukuyishaya izandla ngokuba khona. Glory be to God. Bazalwane bami siyabulisa kubazalwane abasibukela live ku Facebook. Ngelihle igama lenkosi abazalwane ababukela amavideo ethu ku YouTube siyabulisa kubona abazalwane abalandela ama-audio ethu whether they eat ama-podcast or lawo siwathumela nge-WhatsApp siyabulisa kubona. Hallelujah. Amen. Sibonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje uphinde wavula umnyango ukuze sizoba khona kuyona le ndawo. Makabonga Jesu. Amen. Hallelujah. Uyaphila esimkhonzayo unamandla uyabusa. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Sizizwa sithobekile bazalwane ukuthi sizoma kule ndawo namhlanje sizokhuluma about imfihlakalo zakhe. Hallelujah. Bengeke kwenza umuntu kepha uma kuvuma amazulu akekho ongala. Hallelujah. Amen. Glory be unto the living God. Bazalwane bami singena evikini likhulu leviki likhulu lesonto esiliqalayo. Isonto, this is the start of the Holy Week in the Christian calendar. Uqala iviki bazalwane elingcwele ekhalendeni lethu njengoba sikholwa. Hallelujah. Namhlanje iPalm Sunday, namhlanje isonto la uJesu angena khona eJerusalem. Hallelujah. Amen. Uma ukubheka uzothola ukuthi we do have intshumayelo bazalwane ekhuluma abantu ukungena kwaJesu eJerusalem ukuthi uJesu mengena kona eJerusalem wangena ngani uJesu namhlanje ngagibele ini ngagibele idonki ngagibele imbongolo. Hallelujah. So sinayo bazalwane lapha ku YouTube kepha for the sake of today kubekeke ngendlela mhlambe ehlukile ukuba sibuke ungena kwakhe eJerusalem. Hallelujah. Bazalwane bami sizofunda incwadi yamaHubo ichapter 24. Sihloko sanamhlanje the title of my message ithi the triumphal entry, ungena kokunqoba noma ungena kwamandla eJerusalem kwenkosi yethu uJesu. Hallelujah. Uma ezongena lithi iBhayibheli uthi me approacha iJerusalem maqeda bese uthuma abafundi bakhe ababili. Umethuma abafundi bakhe uthi hambani lapha emzaneni niyofika khona nithole imbongolo, nithole leyo mbongolo iboshiwe. Maqeda bese niyayikhulula noma niyayithulula. Uma nikhulula bese kuzoba khona ngenzeka kube khona bazonibuza ukuthi nelisaphi leli donki. Maqeda bese niyabatshela ukuthi inkosi iyadinga. Maqeda nithatha lelo donki lelo niletha kimina bese manifika kuyena ugibela kulona. Hallelujah. Uyahamba Jesu uyongena eJerusalem bese uma eseza ezongena eJerusalem lithi iBhayibheli abebakade balapha eduze bezwa into ebathintayo bathatha amasundu, they took ama-palm leaves bawandlala phansi. Lithi iBhayibheli bathatha even impahla zabo bayibeka phansi. Lithi iBhayibheli weza ezodlula kubona ezohamba phezu kwalamasundu ehamba phezu kwalempahla zabo. Uma eza ngedonki lithi iBhayibheli babese baqala bathi hosana kwenphezulu. Hallelujah.
makabongwe ozayo. Bese lithi iBhayibheli kwabakhona abathintekayo bathi hayi man basho njani ukuthi udumo kuNkulunkulu udumo kulo ohlezi esihlalweni maqeda lithi iBhayibheli bathi Jesu abaFarisi tshela abafundi bakho bathula. Lithi iBhayibheli wathi uma bethula uNkulunkulu uzovusa manje. Hallelujah. In a nutshell bazalwane singaleyo ndaba okwanamhlanje. Glory be unto Jesus. Incwadi yaMahubo chapter 24. Ngizocela bazalwane oyiphethe asifundele uverse 1. Umhlaba ngokaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kulo. Hallelujah. Glory be to Jesus. Amen. Sizovala thina sonke amehlo. Baba nanti izwi lakho simakade liyaphila linguwe uliphefumulele. Khuluma ngalo wena sosuku lwanamhlanje. Nkosi uphinde usuthise umphefumulo wethu. Sikhuza bonke ukuxokozela kule ndawo. Siyakhuleka simakade sikhulekela lo nalo ukuba alamukele lingene kuyena maqeda bese liyasebenza ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen. Bazalwane bami ngihlezi ngisho ukuthi injumayelo asifani. Hallelujah. Ake namhlanje sike sithiche nje kancane bazalwane bese siyahlukana. Hallelujah. Ngoba bathi mabesifundisa bazalwane whether ukukhuluma whether ngoba phinde kufane ukukhuluma public speaking ukushumayela phinde nje kube into eyi-one bathi akubalekanga ukuthi ubambe umsile. Hallelujah. Ebalekile ukuthi lento oyikhulumayo yezwakala na because ungarasa kanti lento oyishoyo ayizwakala. So into ebalekile ukuthi uqaphele i-precision ye-message ukuthi i-message iyafika as intended na and ifika clearly so and ivangeli uma liphuma uNkulunkulu liphuma kahle kahle uNkulunkulu bedale ukuthi libe very simple lingabi very complicated lingezi nezinto ezizoba nzima uma sifika kumuntu but uma lifika kuyena kube a very simple message of God uma lifikile kumuntu maqeda bese iyamguqula iyamconvert. Hallelujah. So uma seshumayelile ashumayele in a way or in a sense that it makes the gospel to be very simple to umuntu athi ngizwile ukuthi kuthiwani maqeda leyo message bese iyamcharge ngaphakathi ukuthi enze ushintsho empilweni yakhe. Glory be to Jesus. Amen. So sizokhuluma about ungena kwakaJesu eJerusalem. Uma ezongena izwi lenkosi bazalwane, there's always a link somewhere. Umfundi incwadi, it will always link you to something. Uyakhumbula ngithi angisazi whether it was last week or the week before bengikhuluma about ama-hyperlink or ama-hypertext. Ngisakhumbula bazalwane ukuthi uma ufunda iBhayibheli kunento elinka to another place. Now verse 1 uthi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhile kulo. Hallelujah. The world is or the earth belongs to the Lord and everyone ophakathi. Uma siphila utobhala iBhayibheli siphilela inkosi. Atobhala iBhayibheli uma sifa sifela inkosi. Ayikho into esiyenzayo engayifaki inkosi. Kungenzeka ngisuke mina
enkosini. But umzimba wami, umoya wami, umphefumulo wami konke okwenkosi. Wavuma yena, wadala yena umhlaba ukuze kuzothiwa konke okusemhlabeni kungukaNkulunkulu konke. Konke okusemhlabeni kungokwakaJehova konke. Hallelujah. Verse 2. Ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Hallelujah. Amen. He set it, wawusekela. Now, ithi-ke geography uma isitshela bazalwane about 71% yomhlaba iwulwandle. Uyakhumbula ucreation uma edala uNkulunkulu abantu edala yonke into. Lithi iBhayibheli bekade kugcwele kumnyama. Lithi iBhayibheli uma ulifunda kahle lapho uyathola ukuthi khona lokho bekade kukhona, but wathi yena uphuma wathi emhlabeni wathi amanzi awachifte ayoma kwenye indawo la amanzi amekhona, wathi la kuzoba ulwandle. Maqeda la ukome khona wathi la umhlaba, noma this is dry land. That is why mawuphumela ngaphandle kahle kahle ububheka phezulu lokho kubona lapha phezulu kahle kahle ngivumele ngithi kuwena akusona isky, akusona isibhakabhaka. Amen bazalwane. Amen. Siyavuma. Lokho kubona lapha phezulu okublue kahle kahle i-reflection yamanzi asolwandle. Lokho kubona lapha amanzi asolwandle. That is why you see that reflection very blue. Enzima usuka lapho uya eDurban, uma usondele elwandle uzobona i-thickness yokublue ongakaze wayibona ukuthi why la kublue ngalendlela. Ngazi ukuthi kuyahlangana, so ngathi ulwandle ngathi sky, so kuhlangana kaso because the sky is just a reflection of the water which is surrounding the earth. Ngoba only 29% womhlaba is dry land kula samba khona. But umhlaba wonke kwenye indawo ugcwele amanzi. Yingakho athi uDavide uma ebhala iBhayibheli uNkulunkulu wasekela umhlaba phezu kolwandle. I-foundation yomhlaba yakhelwe phezu kwamanzi. Verse 3. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Ubuzumuzo Davide uthi, who shall ascend into the mountain of the Lord? Ubani oyakhuphuka? Who shall move from endaweni mhlambe egcwele abantu, endaweni yazwa abantu, asuke anyukele endaweni kaNkulunkulu aphinde afike ayomakhona. Akwenzele na umzekelo nje omncane. Abantu laba baseBhayibhelini, especially laba bako Old Testament, umbuzo wabo omkhulu ubukade uthi inkosi singayijabulisa kanjani? How can we make the Lord to be glad? Into ebekade bayifuna kakhulu was to seek inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi inkosi ngabe iyajabula ngami. Yingakho uDavide abuzumbuza athi ubani ozakhuphukela endaweni kaNkulunkulu? Ubani ozosuka la abantu bajwayele ukuhlala khona anyuke aye ngaphesheya ayohlala noNkulunkulu? Ngoba abantwana basekhaya akusiwubani nobani okwazi ukuthi ayofinyelela ebukhoneni benkosi, a-experience amandla kaNkulunkulu. Amen. It is not just anyone. Hallelujah. We can all come, seize enkonzweni. But problem ngithi wena abanye bayaphuma kungabanga khona umehluko. Abanye bayaphuma bangazwelanga ukuthi ukhona uNkulunkulu lapha. Hallelujah. Abantu abanye
bebeze benze izinto zabo bathathe what we call strange fire bazoyifaka ethempelini lakaNkulunkulu ukuze kuzothiwa banoNkulunkulu bahamba noNkulunkulu uNkulunkulu angekho ukuze azobona abantu asatshwa abantu ahlonishwa abantu kuthiwe lo muntu uyahamba noNkulunkulu kanti yakha yini. Hallelujah. Omunye nje ngapha bazalwane wabhadala umuntu ukuthi ahlale ku-wheelchair kanti ngalelo langa bazodubula eduze kwentende. Hayi basukuma bonke babaleka. Hallelujah. Because abantu they will do anything kuzothiwa the presence ikhona. But that is not the case. The case is for us to see the power or the manifestation of God. We need to come here and enhliziyo emhlophe. Hallelujah. Purest of hearts. Ubani oyukela endaweni kaJehova ukuze sinyuke sisuke kule level yokubona izinto njengabantu izinto abayibonayo sinyukele ku level la uNkulunkulu ebona khona izinto ngoba izawuyasha ukubuka kwami akufani nokubuka kwenu ukwenza kwami akufani nokwenza ukuze sizo transition from the physical singene into the realm of the spirit kufanele ukuthi senze ngendlela ethile esho verse 4 uthini verse 4 onezandla ezingenaqala nenhliziyo ehlanzekileyo ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni nongafungi ngenkohliso. Hallelujah. Who shall ascend to the place of the living God uthi yilowo who is truthful yilowo ongekho nkohliso kuyena yilowo ongekho manga kuyena yilowo to when I come before the living God this is as true as I am. Hallelujah. Uthi sezithethelelwe izono zakhe maqeda athi Nkosi ngiza kuwena njengomhlatshelo before you. Then the Lord ubuka the purest of inhliziyo maqeda uNkulunkulu enze umsebenzi. Akabonga Jesu. Ukufuna ukuhamba noNkulunkulu ngithi ibangana kufanele ukuthi ulungise inhliziyo yakho noma ukhulekele inhliziyo yakho. Siyakholwa ukukholwa abantwana basekhaya siyakhuleka ukukhuleka but kuvamisile ukuthi kube khona la sala khona. Kuba khona kwesinye isikhathi kube nenkohliso kithina. Kuba khona isikhathi lapha kukhona iqiniso kithina. Kuba khona isikhathi la sithi thina sizodlala abantu angeke baze babone. But ukuze uNkulunkulu ahlale nawe you need to be true and faithful to God. Mawufika enkosini uthi Nkosi nami mina ngikuphelele then uNkulunkulu will do umsebenzi. He will do mighty wonders well. Hallelujah. Usungafuna into ufuna nje inhliziyo yakhe ufuna ukuthi Nkosi la inhliziyo yakhe ikhona angitholakale ngikhona la Nkosi ukusebenza kwakho khona angitholakale ngikhona Nkosi lokho kwenzayo I want to be part of it. Lungisa mina uNkulunkulu wami from start to bottom ususe konke okungadingeki ungihlanze Nkosi ukuze ngikwazi ukuthi ngikhonze futhi ngeqiniso ngikhonze futhi ngokuphelela ngoba ngiyafuna ukutholakala endaweni yakho engcwele. Uma kubukeka kuthiwe loyo uyaphila ungcwele loyo uyalandela imiso zenkosi inkosi ihlezi naye inkosi ihamba naye okakwenzayo kunesandla sakaNkulunkulu esifakazela ukuthi the presence of the Lord ihamba naye endleleni yonke. Verse 5. Uyakwamukela isibusiso kuJehova nokulunga koNkulunkulu wensindiso yakhe. Hallelujah.
you shall be blessed the more you seek the Lord. Amen. Amen. Verse 6. Yilesi esisizukulwane sabafunayo bona abasinga ubuso bakho bangabantwana bakaJakobe. Glory be to God. Nyaphinda bazalwane, asifuneni ubuso bakhe. Let us seek his face. Sikiyeke okunye. Hallelujah. Sikiyeke okunye sifune ubuso bakhe. Sikiyeke okunye sifune yena. Aziziningi izinto ezinama-benefit ongayithola empilweni ezingabe sezikwenza ube satisfied njengangokufuna inkosi. Uthi obhala umhlabelelo uthi yifune inkosi exceedingly. Seek the Lord. Sometimes the Lord uzokwenza i-diversion empilweni yakho. Sometimes the Lord uzokwenza i-disturbance empilweni yakho ukuze wena uzomfuna, ngoba sometimes uma kwanda izinto kugcwala izinto kakhulu empilweni zethu, lezo zinto ziba ne-tendency yokwenza ukuthi inkosi singasayifuni. Ake ngithi kuwena kunomehluko bantwana basekhaya komuntu othandaza ugcwele ifridge nomuntu othandaza angazi ukuthi imili yakhe elandela yovela kuphi. There's a huge difference. Hallelujah. Kunomehluko komuntu othandaza ayihambele nje lapha estradini nomuntu othandazela umuntu olele embedeni ocela ukuthi inkosi iphilise. Let us seek the Lord. Asingafune into. Let us be that generation efuna uNkulunkulu. Once bantwana basekhaya ingqondo zethu ziba set ekufuneni uNkulunkulu, uzoqaphela ukuthi miningi imimoya evukayo, ziningi inkulumo ezibakhona around wena, but make sure ukuthi ungayinaki lezo zinto. Injongo yakho akube uphokophela ukuthi ufune inkosi. Yingakho athi obhala iBhayibheli uthi umekhuluma lapho athi funani iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke okunye kuyokwenezelwa. uNkulunkulu will add all the things that wena oshoda ngazo uma wena ufune yena. So set determine enhlizweni yakho ukuthi inkosi ngifuna wena. I want you. Angifuna kuwe. Hallelujah. Ngoba why sifuna inkosi? Sifuna inkosi bantwana basekhaya ngoba akukho kuyena okungekho. Konke kuyena kukhona. Konke kuyena kuyenzeka. Akukho okungenzeki kuyena. Uma nginenkosi nginento zonke. Uma nginenkosi ngiyoshoda ngani ngoba inkosi iyobonelela idingo zami. So angifune into ngikhuthalele into eyodwa ukuba ngibe esizukulwaneni salaba abamfuna ngenhliziyo ephelele. Verse 7. Phakamisani masango izinhloko zenu nani iminyango yaphakade, phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Hallelujah. Uma sifunda bazalwane iBhayibheli uzoqaphela ukuthi the style of writing from verse 1 to 6 sihlukile. Then uma sesingena evesini ka7 kula uzothola ukuthi sesingena kwesinye isitayela sokubhala. Yingakho athi uma ebhala uthi phakamisani masango inhloko zenu nani iminyango yaphakade, phakamani, so that inkosi yenkazimulo izongena phakathi kwenu. Kufana nalesikhathi uJesu ayongena eJerusalema kwamazuthi bekade kushiwo lawo mazwi ukuthi waphakamisani masango inhloko zenu nani iminyango yaphakade ukuze inkosi yenkazimulo maqeda besiyangena phakathi kwenu. Uyakhumbula uJesu mehamba ephilisa abantu, iningi labo bekade ebatshela ukuthi ningasho ngaloko kwenzekile, but uJesu sebayongena eJerusalema. Lithi iBhayibheli bakhuluma bathi inkosi tshela laba bathule, wathi uma laba bethula
inkosi iyakomelela, inkosi ayingeni kuthuleke. Ngiwumuntu onokuhlala kwesinye isikhathi ke ngibukele kunamavidiyo nje aqhamuka eSwatini baphethwe inkosi uMswati wesithathu. Na uma inkosi njalo izongena kuyabizwe laba bantu ababizwa ngokuthi bayimbongi noma bayinyosi zenkosi. Na uma befika, even when kuzongena upresident, uma kuzoqala iparlamente kufanele kuze kuyimbongi izohaya ipresident, because the president uma ngena uBaba Ramaphosa, he is like a king in a kingdom. Kufana nokuthi uyinkosi embusweni. Uma ezongena akamanga ngene nje ukuthuleke, but uma ezongena khona fanele ambize ngezibongo zakhe bese kuba nento kuyena emuvayo. Ingawe nabafundi bakaJesu bathi uma beyakuyena bathi Nkosi sifundise ukuthandaza, wathi mangene emthandazweni anothi Baba wethu esezulwini alingcweliswe igama lakho. Ngoba njalo ukhuluma nenkosi fanele uqale ngokuyidumise, fanele uqale ngokuyiphakamise, uyisho ngezibongo zayo uthi wena uyinkosi uyabusa, wena ungaphezulu kwawona bonke, wawudala umhlaba, wawuselela ngezwi lakho. Konke ukhulumile kunjalo ungephutha kumile ingona phakade. Ingubani inkosi yenkazimulo? Who is the Lord? Uma sekulanda umlando ukuthi who is this Lord? Ingubani inkosi? Bese yalandwa ngoba umuntu nomuntu unomlando. Na uhleli lapho unomlando wakho, nami ungibona nami nomlando, nomunye saqhubeka siyawakha. Na uma kuzwa ukuthi ngubani lenkosi yenkazimulo, kuthiwa lenkosi yenkazimulo iyiqhawe lempi. Lenkosi yenkazimulo iyindoda yempi. Lenkosi yenkazimulo ayikho impi eyahlulayo. Lenkosi yenkazimulo umingena nawe empini, rest assured that uzonqoba. Lenkosi yenkazimulo yenza izitha zakho ishayisane ngeenhloko. Ingubani lenkosi yenkazimulo? Lenkosi yenkazimulo inguJehova igama lakhe. Lenkosi yenkazimulo ibetha amandla njengengubo. Lenkosi yenkazimulo igibela amafu njengeqola. Lenkosi yenkazimulo ingumlilo oqothulayo. Lenkosi yenkazimulo inguJehova Sibaothi. Lenkosi yenkazimulo iyinkamalami kutalo usonini nanini ungikhona unguJehova usibiyele uyasithwala uyasithatha. Uma ikhona lenkosi, we are sure ukuthi impi ayipheli sinqoba. We are sure, we are certain ukuthi sizonqoba. Hallelujah. Uma ikhona lenkosi yenkazimulo isilwela zonke izimpi zethu. Uma ikhona lenkosi yenkazimulo ibambana nabona bonke ababambana nathi. Uma ikhona lenkosi yenkazimulo yenza ukuba izitha zethu iphandleke. Uma ikhona lenkosi yenkazimulo yenza ukuthi bonke abazivukelayo bangene ku-confusion, bangazi ukuthi bekade senzani. Uma ikhona lenkosi yenkazimulo yenza ukuthi abazohlasela wena benze ngendlela eyodwa, but when they scatter in 7 different ways. Uma ikhona lenkosi yenkazimulo yenza ukuba kube khona confusion in the enemy's camp. Maqedha balebodwa bebakathi bazoba nawe uzwe sebakulethela indaba bathi uyakhuluma uthi nawe kanti yekho. Phakamisani masango
before ye gates, so that the king may come in. Bantwana basekhaya ngizothi namhlanje amasango awaphakame ukuze inkosi yenkazimulo ingene. Yazi empilweni zethu kusana kwenzeka unyaka soqalile uyaqhubeka amalanga lokuyahamba bathi abanye bethu bayibuza ukuthi kanti uphi lo nkulunkulu wethu, kanti uphi lo Jehova engimkhule kanjalo, kwamazuthi ngiyambiza uthulile, kwamazuthi ngibona ngazuthi ngishona phansi. Uke wahamba odakeni uhamba unyathela kanti odaka lo ushona phansi, mawuthi uyanyathela nyawo lakujama nyawo lamathi ngena kakhulu. Nawo abanye bethu badlula lapho bathi kanti uphi lo nkulunkulu lo ngimbiza abonakala ngaphenduka. Abanye bathi uNkulunkulu udala ngimazi, dala futhi ngihamba naye, ngisake ngambona ehamba nomama. Omunye athi ngimazi ugogo amthwala, bathi nasi isimo sami kubonakala ngazuthi asiguquki. Namhlanje siphethe i-declaration sizobemezela kunamasango avala impilo yakho ukuba awaphakame ngokunkosi yenkazimulo usifikile izobonakala, izokwenza okenzeki kubantu, izokwenza noma abantu abathi akwenzeki. Kunezinto ezizosuka, kunezinto ezophindika namhlanje sengenile. Nkosi yenkazimulo, the king has come. Your kingdom has to give udumo lweyekena. Uma uhlele sibene sikhalisa usuku nosuku, awuvamisile ukuthi umikise udumo kuyena. Uma lwakhe lukishona phansi, ayivamisile ukuthi umikise udumo kuyena. Siphila emhlabeni nohlobo lwabantu abafuna into abangayikhomba. Kunento efanele bayibone ukuthi ikhona inkosi lapha. Haleluya. Uma ungafana nabo okunye ngaphansi kwabo abayihluphi nanokuyihlupha ngoNkulunkulu wabo. But namhlanje sizothi amasango ayaphakama, inkosi yenkazimulo iyangena, indoda yempi iyangena. uNkulunkulu othatha ukuhlupheka kwethu asiphe ukuceba kwakhe namhlanje uyangena. uNkulunkulu wengcebo yonke namhlanje uyangena empilweni yethu, ngoba cabanga abantu bakhumula impahla zabo abayithenge ngenani elibizayo bayindlala phansi ukuze inkosi ihambe phezu kwazo. Namhlanje sizothi kuleso simo sakho inkosi iyangena, yonke into engalunganga iyalunga namhlanje. Konke akuphesi namhlanje uyalunga namhlanje. Kwenzeka i-alignment namhlanje. There is a spiritual alignment that is taking place. Konke ebekade kungalunganga kuyalunga namhlanje. Konke befanele kukhanye kuyakhanya namhlanje. Imfundo ebekade unayo iyaphendula namhlanje. Inkinga ney'nkathazo ebekade unazo ziyaqhamuka namhlanje. Inyembezi zeminyaka ziyasula namhlanje. Isikhona
Last verse. Ingubani lenkosi yenkazimulo na? uJehova Sebawothi nguyena oyinkosi yenkazimulo. Who is this King of glory? Who is this King of glory? For any question, ozokuzwa yona, impendulo ikhona. Hallelujah. Uma kuzizinto kuwena sizobuza ukuthi ungubani wena. Asikho nesodwa isimo esofika kuwena. Sinezami zokubuza ukuthi who are you? All the situations, all the circumstances afike empilweni yakho azobuza wena ungubani. Ukuze uprove ukuthi ungubani, uprove ngokwezenzo zakho. Ukuze uprove ukuthi ungubani, uprove ngokwendlela oresponda noma oreacta ngayo. Who are you? Because umbuzo uyabuzwa. uNkulunkulu uzokuvumela ukuba ungene ezimeni, uNkulunkulu uzokuvumela ukuba udlule ezintweni ezokubuza ukuthi wena ungubani. So you must know ukuthi who I am. Ngubani mina? Nasi simo. Lesi simo silinde ukuthi ngiphendule. Ngiphendula kanjani? Ngoba uphendula kwami kuprove ukuthi mina ngubani. Hallelujah. Ingubani lenkosi yenkazimulo. Legama yabona silokhu siyafunda and the most silifunda eBhayibheli from verse 1 to 10. Legama lokuyavela ingubani lenkosi yenkazimulo. Legama lithi inkazimulo ayisali ngaphandle. It is like a repetitive question. Ingubani lenkosi? Akuyona. Uyazi uma kukhulunywa ngenkosi akhulunywa noma kanjani ngenkosi. Inkosi ngithe kuwena yabona ngisakhumbula kahle. Either last week or the week before ngathi kuwena there's no king without the kingdom, right? Inkosi ngoba kunombuso. Now uma kukhulunywa ngenkosi akukhulunywa ngomuntu nje. Ukukhulunywa about someone onenkazimulo. Hallelujah. Ukukhulunywa about someone onambazalwane. Ulenkazimulo uyakhazimulo. Neswati sithi uyakhadimulo. Now it's either inkosi inenkazimulo, which is the glory, or inobukhazikhazi. Fanele zibe khona lezo zinto lezo. The kings of the world anobukhazikhazi. They have all the things ukuthi mawungena endaweni la bahlala khona ubona ukuthi angenanga noma ngabe ikuphi. I've entered the palace la kuhlala khona inkosi ngoba ngibona ilobukhazikhazi obugcwele la. Ingakho inkosi ingakwazi ukuthi ihlupheke, but inkosi ihlala njalo in splendor and riches. Wonke ama-riches aqala from ebukhosini. Ingakho thina masiya enkosini sizocela enkosini. Le nkosi phinda ibe ubaba wethu. Le nkosi lena iyona ethe silver and gold is mine. I can give you whatever odingayo. Uma ufika kumina uzocela mina njengenkosi ngiyokupha. That is the Lord our God, our King and our Master. Bazalwane sengiyacela asicele konke kuye. Yena unako konke. Hallelujah. Umsuka kwakho la uzungisize ungayothandaza ngendlela ebekade uthandaza ngayo before. Awuguqule umkhuleko wakho.
uma uya enkosini, because ukhulekile wabona ukuthi kunezinto engenzeki kahle kahle. That was the sign kuwena ethi you need to step up the level. Kufanele ukuthi ushintshe amagiya. Ngizothi kuwena sengigcina awushintshe amagiya wokukhuleka, uthi wenkosi zibonakalise kweyami impilo. Nyalizwa izwi lithi wena uyinkosi yenkazimulo. Nyalizwa izwi liyakulanda ukuthi wena you are the King of glory. All power and splendor are yours. I have a need, Lord. Meet that need. Uthi Paul, uNkulunkulu wami uyohlangabeza idingo zenu ngokwengcebo yakhe esenkazimulweni. Inkazimulo ingeyakhe, amandla akawakhe, ubukhosi bungobakhe. Go to the Lord with the purest of hearts. Uthi Baba, angizange uzofuna izinto, ngize ngizofuna wena zibonakalise, manifest empilweni yami. You will see God. Uyangena namhlanje eJerusalem, undlalelwe impahla, undlalelwe amasonto, uyangena njengenkosi. Umengena akangeni njengenkosi ehamba igibele ihashe, because wayakhetha idombolo kunyi, wayakhetha idonki. Lapho sengicabanga ukudla ukukhuluma ngamadombolo. Wayakhetha idonki kunehashe. It is because uthi angizama ukuzola. I am the Lord coming in peace, because ubuye abe inkosi yaseSalem, ubuye abe inkosi yokuthula. Ukhona namhlanje, uyangena empilweni zethu namhlanje, ulethe ukuthula. Uzothi la nganakuthula amasama sephakeme, uyeza njengenkosi ulethe ukuthula empilweni zethu.